Chapter 3 ukuba lokhu isahlekwana sesithathu. Kwathi ngomnyaka we-15 wokubusa kukaTiberiyu Khesari, uPontiyu Pilato engumbusi waseJudiya, uHerodi engumtetraki waseGalile, uFiliphu umfowabo engumtetraki wezwe lase-Ithureya nelaseThrakhonithi, uLisaniya engumtetraki wase-Abilene, u-Anase engumphristi omkhulu noKhayafase, kwafika izwi likaNkulunkulu kuJohane indodana kaZakhariya. Weza ezweni lonke laseJordani eshumayela umbhapadiso wokuphenduka, kube ngukuthuthelelwa kwezono, njengokuba kulotshiwe encwadini yamazwi ka-Isaya umprofethi ukuthi, izwi lomemezayo ehlane lithi, lungisani indlela yeNkosi, nenze imikhondo yayo iqonde. Izigodi zonke ziyakugqitshwa, zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa, kuqonde izinsongansonga nemigoqigoqi ibe yindlela ezilelezekile. Inyama yonke izakubona insindiso kaNkulunkulu. Ngakho-ke wathi ezixukwini ezaziphumela ukubhaphadiswa nguye, nzalo yezinyoka, ubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ningaqali ukuthi phakathi kini sinobaba u-Abrahama, ngokuba ngithi kini, uNkulunkulu unamandla okumvusa u-Abrahama abantwana kulamatshe. Namanje izembe libekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli isithelo esihle iyanqunywa, iphose emlilweni. Izixuku zambuza zathi, pho sizakwenzenjani na? Waphendula wathi kubo, onezingubo ezimbili akamuphe ongenayo, naye onokudla enze njalo. Kwafika nabathelisi ukuba babhaphadiswe, bathi kuye, Mfundisi, sizakwenzenjani na? Wathi kubo, ningabizi lutho ngaphezu kwenikumiselweyo. Namabutho ambuza athi, thina-ke sizakwenzenjani na? Wathi kuwo, ningamuki muntu lutho ngendluzula. Ningamxhabeleli, yaneliswani izinkokhelo zenu. Abantu basabhekile, bezindla bonke ezinhlizweni zabo ngoJohane ukuthi ingabe unguKristu yini. UJohane waphendula wathi kubo bonke, mina kambe nginibhaphatisa ngamanzi, kepha uyeza onamandla kunami, engingafanele ukuthukulula umchilo wezicathulo zakhe. Yena uza kunibhaphatisa ngoMoya oNgcwele nangomlilo. Oqoma lakhe lokwela lisezandleni zakhe ukushanelisisa isibuya sakhe nokubuthela ukolweni enqolobaneni yakhe. Kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Nangokunye okuningi washumayela ivangeli kubantu ebayala. Kepha uHerodi umtetraki, esolwa nguye ngenxa kaHerodi umkamfowabo, nangenxa yakho konke okubi abekwenzile uHerodi, wanezela nalokhu kokunye konke, wamvalela uJohane etilongweni. Kwathi bebhaphadiswa abantu bonke, naye uJesu esembhaphadisweni, ekhuleka, izulu lavuleka, uMoya oNgcwele enesimo somzimba njengejuba wehla phezu kwakhe. Kwavela izwi ezulwini lithi, wena uyindodana yami ethandekayo, ngithokozile ngawe. Yena uJesu ukuqala kwakhe wayeneminyaka engaba ngu-30, eyindodana njengokushiwoyo kaJosefa, ka-Eliya, kaMathi, kaLevi, kaMeliki,
kaJanayi, kaJosefa, kaMatatithiya, ka-Amose, kaNahume, ka-Eseli, kaNagayi, kaMati, kaMatathiya, kaSemeyini, kaJosefa, kaJuda, kaJohanani, kaResa, kaZorobabeli, kaSalatiyeli, kaNeri, kaMeliki, ka-Adi, kaKosamu, ka-Elimadamu, ka-Eri, kaJose, ka-Eliyezeri, kaJorimi, kaMathati, kaLevi, kaSimeyoni, kaJuda, kaJosefa, kaJonamu, ka-Elimu, kaMelaye, kaMena, kaMathata, kaNathamu, kaDavide, kaJesayi, ka-Obhede, kaBhowasi, kaSala, kaNasoni, ka-Aminadaba, kaDameyini, ka-Arani, ka-Eshiromu, kaFaresi, kaJuda, kaJakobe, ka-Isaka, ka-Abrahamu, kaThara, kaNahori, kaSeruki, kaRagawu, kaFaleki, ka-Eberi, kaSara, kaKayinamu, ka-Afrakisadi, kaSemi, kaNowa, kaLameka, kaMatsula, ka-Enoke, kaJarethi, kaMaleleyeli, kaKayinani, ka-Enose, kaSeti, ka-Adamu, kaNkulunkulu. Luke chapter 4. UJesu egcwele umoya ongcwele wabuya eJordani waholekela ngomoya ehlane, elingwa nguSathane izinsuku ezingama40. Akadlanga lutho kulezo zinsuku, seziphelile walamba. Wayesethi kuye uSathane, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho kulelitshe ukuba libe yisinkwa." UJesu wamphendula wathi, "Kulotshiwe ukuthi, akusinkwa sodwa umuntu azakuphila ngaso." Esemenyusela entabeni ende wambonisa imibuso yonke yezwe ngomzuzwana. USathane wathi kuye, "Amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo, ngokuba inikwe mina, futhi ngiyayinika noma ubani ngokuthanda kwami. Ngakho-ke wena, uma ukhuleka phambi kwami, konke kuzakuba ngokwakho." UJesu waphendula wathi kuye, "Kulotshiwe ukuthi, wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa." Wayesemholela eJerusalema, wammisa esiqongweni sethempeli, wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, ziphonse phansi lapha, ngokuba kulotshiwe ukuthi, uyakuyaleza ingilosi zakhe ngawe, zikulinde, nokuthi ziyakuthwala ngezandla, ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho." UJesu waphendula wathi, "Kwathiwa ungayilingi iNkosi uNkulunkulu wakho." USathane eseqede ukulinga konke, wamuka kuye isikhathi. UJesu wabuyela eGalile ngamandla kaMoya, udumo lwakhe lwanda kulo lonke izwe langakhona. Wafundisa emasinagogeni abo, edunyiswa yibo bonke. Wafika eNazaretha, lapho ayondliwa khona. Wangena esinagogeni ngosuku lweSabatha njengokwenza kwakhe, wasukumela ukufunda. Wanikwa incwadi ka-Isaya umprofethi. Wayivula incwadi, wafumana indawo okulotshwe kuyo ukuthi, "Umoya weNkosi phezu kwami, ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu.
ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo, nokubona kwabayizimpumputhe, nokuhlenga abacindezelweyo, nokumemezela umnyaka omnye wenkosi. Wayigoqa incwadi, wayinika isikhonzi, wahlala. Amehlo abo bonke ababesesinagogeni amgqolozela, waqala ukukhuluma kubo, ethi, "Namhlanje ugcwalisekile lo mbhalo ezindlebeni zenu." Bonke bamfakazela bamangala ngamazwi omusa ophuma emlonyeni wakhe. Bathi, "Lo akasiyo indodana kaJosefa na?" Wathi kubo, "Ngempela niyakusho kimi lesi saga sokuthi, Nyangazelaphe wena? Lokho esikuzwile kwenziwa eKapanawume, kwenze nalapha ezweni lakini." Wathi-ke, "Ngiqinisile ngithi kini, akukho mprofethi owamukelwa ezweni lakubo. Kepha ngempela ngithi kini, kwakukhona kwa-Israyeli abafelokazi abaningi emihleni ka-Eliya, lapho izulu lalivalekile iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha, kwabakhona indlala enkulu ezweni lonke. Kepha u-Eliya kathunyelwanga nokoyedwa kubona, kepha eSarayephi laseSidoni kowesifazane ongumfelokazi. Kwakukhona futhi kwa-Israyeli abanochoko abaningi ngesikhathi sika-Elisa umprofethi, kepha akuhlanjululwanga namunye kubo, kuphela uNayimani umSiriya." Bonke ababesesinagogeni bagcwala ulaka bekuzwa lokho, basukuma, bamxosha emzini, bamqhubela ekwengameni kwentaba umuzi wabo owakhiwe phezu kwayo, ukuze bamkhalakathelise phansi. Kepha yena edabula phakathi kwabo wamuka. Wehlela eKapanawume umuzi waseGalile. Wayebafundisa ngosuku lweSabatha, bamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba izwi lakhe lalinamandla. Kwakukhona esinagogeni umuntu onomoya wedemoni elingcolileyo. Wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Yiya, sinamsebenzi muni nawe Jesu waseNazaretha, uze ukusibhubhisa na? Ngiyakwazi ukuba ungubani, ungongcwele kaNkulunkulu." UJesu wamkhuza wathi, "Thula, uphume kuye." Idimoni lamphonsa phansi, laphuma kuye lingamlimazanga. Behlela ngokwesaba bonke, bakhuluma bodwa, bathi, "Yizwi lini leli lokuba ayale omoya abangcolile ngegunya namandla baphume?" Kwanda udumo ngaye kuzo zonke izindawo zangakhona. Wasuka esinagogeni wangena endlini kaSimoni. Kepha umkhwekazi kaSimoni wayebanjwe umkhuhlane omkhulu. Bamnxusa ngaye, bamengama. Wakhuza umkhuhlane, wona wamyeka. Wasuka masinyane wabakhonza. Ukushona kwelanga bonke ababenabagulayo izifo ngezifo babaletha kuye, ebeka izandla phezu kwabo ngabanye baphulukiswe. Kwaphuma namadimoni kwabaningi ememeza ethi, "Wena uyindodana kaNkulunkulu." Kepha wawakhuza, kawavumelanga ukuba akhulume, ngokuba ayemazi ukuthi unguKristu. Sekusile waphuma waya endaweni eyihlane. Izixuku zamfuna zaze zafika kuye impela, zambamba ukuba angamuki kuzo. Kepha wathi kuzo,
Nakweminye imizi ngimelwe ukushumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu ngokuba ngithunyelwe lokho. Washumayela emasinagogeni aseGalile. NgokukaLuka isahluko sesi-5. Kwathi isixuku simbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu, wayemi ngaselwandle lwaseGenesaretha, wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle, abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Esengene komunye wemikhumbi ongekaSimoni, wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi, wabafundisa abantu esemkhunjini. Kuthe esegcinile ukukhuluma, wathi kuSimoni, "Qhubekela ekujuleni, nehlise amanetha enu, nibambe." USimoni waphendula wathi, "Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha." Sebekwenzile lokho babamba izinhlanzi eziningi kakhulu, aze agqabuka amanetha abo. Babaqhweba omona babo abakomunye umkhumbi ukuba beze bababambise. Beza-ke, bayigcwalisa imikhumbi yomibili, yaze yathi ayizike. Kuthe uSimoni Phethro ekubona lokho, waziphonsa phansi ngasemadolweni kaJesu, wathi, "Suka kimi Nkosi, ngokuba ngingumuntu oyisoni." Ngokuba ubehlelwe ngukwesaba, yena kanye nabo bonke ababenaye, ngobuningi bezinhlanzi ababezibambile. Kanjalo-ke uJakobe noJohane, amadodana kaZebedewu, ababesebenzisana noSimoni. UJesu wathi kuSimoni, "Ungesabi, kusukela manje uzakubamba abantu." Sebeyilethile imikhumbi emhlabathini, bashiya konke bamlandela. Kwathi ekomunye wemizi, bheka, nanso indodana igcwele uchoko. Kuthe embona uJesu, wawa ngobuso, wamnxusa wathi, "Nkosi, uma uthanda, ungangihlambulula." Welula isandla sakhe, wamphatha, wathi, "Ngiyathanda, hlambuluka." Masinyane uchoko lwasuka kuye. Wamyala ukuba angatsheli muntu, wathi, "Kepha suka, uzibonakalise kumphristi, unikele ngokuhlanjululwa kwakho, njengalokho uMose akulayayo, kube ngubufakazi kubo." Kwayilapho ukukhuluma ngaye kwanda kakhulu. Zabuthana izixuku eziningi ukuzwa nokuphulukiswa ezifweni zazo. Kepha yena wamonyukela ehlane wakhuleka. Kwathi ngolunye lwalezo zinsuku yena esafundisa, kwakuhlezi khona abaFarisi nabafundisi bomthetho ababephuma emizini yonke yaseGalile neJudiya neJerusalema, namandla eNkosi ayekuye ukuba aphulukise. Bheka-ke, nanko amadoda ethwele ohlakeni umuntu ofe uhlangothi, efuna ukumngenisa nokumbeka phansi kwakhe, engafumani ukuthi engamngenisa kanjani ngenxa yesixuku. Akhwela phezu kwendlu, amehlisa ophahleni kanye nohlaka ngaphakathi phambi kukaJesu. Ebona ukukholwa kwawo, wathi, "Mngani, uthethelelwe izono zakho." Ababhali nabaFarisi baqala ukuzindla ngokuthi, "Ngubani lo okhuluma ngokuhlambalaza? Ngubani ongathethelela izono ngaphandle kokukaNkulunkulu yena yedwa?" Kepha uJesu, ezazi izizindlo zabo, waphendula wathi kubo, "Nizindlani ezinhliziyweni zenu na? Yimuphi okulula ukuthi uthethelelwe izono zakho, noma uthi, 'Vuka uhambe na?'
Kepha ukuze nazi ukuthi iNdodana yoMuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono, wayesethi kofe uhlangothi, "Kuwena ngithi, vuka uthathe uhlaka lwakho uye endlini yakho." Wasukuma khona lapho phambi kwabo, wathabatha lokho abelele kukho, wamuka waya endlini yakhe emdumisa uNkulunkulu. Ukumangala kwabehlela bonke bamdumisa uNkulunkulu, bagcwala ukwesaba, bathi, "Sibonile izimanga namuhla." Emva kwalokho waphuma wabona umthelisi, igama lakhe nguLevi, ehlezi endaweni yokuthela, wathi kuye, "Ngilandele." Washiya konke wasukuma wamlandela. ULevi wamenzela isidlo esikhulu endlini yakhe. Kwakukhona isixuku esikhulu sabathelisi nabanye ababehlezi nabo ekudleni. AbaFarisi nababhali bakhonona kubafundi bakhe bathi, "Yini ukuba nidle niphuze nabathelisi nezoni na?" Waphendula uJesu wathi kubo, "Abaphilileyo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Kangizelanga ukubiza abalungileyo bodwa, izoni ukuba ziphenduke." Base bethi kuye abafundi bakaJohane, "Bazila kaningi, benza imikhuleko, kanjalo nabaFarisi, kepha abakho bayadla, baphuze." Kepha uJesu wathi kubo, "Ningabazilisa yini abayeni umyeni esenabo na? Kodwa kuzakufika izinsuku lapho umyeni ezakususwa kubo, yikho bezakuzila ngalezo zinsuku." Wabatshela nomfanekiso wokuthi akokho odabula isiziba engutsheni entsha, asibeke engutsheni endala. Uma enza lokho, uyayona entsha, futhi isiziba sentsha asizukuzwana nendala. Futhi akakho othela iwayini elisha esimvambeni ezindala, futhi iwayini elisha liqhumisa izimvamva, lichithe lona, nezimvamva zonakale. Kodwa iwayini elisha limelwe ukuthelwa ezimvambeni ezintsha. Akakho othi aphuze iwayini elidala afune elisha, ngokuba uthi elidala limnandi.